Iminyango kahulumeni, namabhizinisi, izinhlangano zomphakathi kanye nezikhungo zemfundo ephakeme ezehlukene beziyingxenye yalo mbukiso. Injongo noma inhloso yayonke lento ku-expose into ekuthenini maningi amathuba okuyiphilisa, not necessarily employment, kodwa nokuthi nabo bengathola indawo noma izinto abangazenza ekuthenini besebenze futhi beqwashiseke ekuthenini bekwazi ukuyimela. Kule mphakathi lesisebenza kuyona, usually we identify or we work with induna or what we call Ilizing Forum ngolimi lwethu. So Ilizing Forum induna isuka iqhamuka egodini ehlukahlukene. So what we do is sikhuluma nabo ukusitholela abantu abasha abaqhamuka egodini zabo sisemphakathini wabo. Abantu abasha abalijabulele leli thuba bathi lizobavulela iminyango eminingi. Sengifezeke kakhulu ukuthi ngithole ukuthi ikuphi engakwenza for ukuthi mangiqeda isikole. Imeya lomasipala ithi lo mbukiso ngenye yezindlela zokuvulela abantu abasha amathuba omsebenzi. Ukuthuthukisa umnotho ngentsha yakithi esinayo. Ke sizosondeza nabantu abangakhuluma ngokuthuthukisa ngokuqala amabhizinisi. Sikhuluma ngokubafanda, ngokubaxhasa nabantu abaxhasayo abahlukahlukene. Ilokho ke namhlanje ke sithena ke siyakwenza ke sizoqhubeka sikwenza iminyaka yonke. Lo mbukiso uzoqhubeka kuze kube kusasa nokuyilapho uzophuthulwa khona. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngise Richards Bay, KwaZulu Natal.